Namhlanje indlondlo ezinhle ngicela ukuthi ngineluleke ngokuthi lalela abantu bakho, lalela abantu bakho, lalela abantu bakho, balalele abantu bakho. Kunabantwana bamakhosi abathanda ukuthi balalele abanye abantu. Ngizoyisho lento, yes ngiyishilo kwamanye amavidiyo but ngizoyiphinda. Ikhona into okuthola ukuthi abantu bakho bafuna uyenza, especially nje ake ngikhulume ngensango. Namhlanje ngizokhuluma ngensango. Kukhona isikhathi la khona ithonga lakho or amakhosi or ama-spirit guides akho, angisho kanjalo, azokuvezela insango. Akuvezela insango mhlawumbe ukuthi fanele uyihlanganise nempepho bese uyayishunqisa ukuze bona kube right. Yabo? Omunye bazombonisa isinemfu. Mhlawumbe awusibhemi, awukaze wasibhema kodwa bazokukhombisa ukuthi nasi isinemfu. Ngisho nesithunywa bantwana bamakhosi. Ngikhuluma ngami ukuthi mina isinemfu angikaze ngasibhema ngisho ngikhula ngisho nginjani. Kodwa sikhona isikhathi la engasizwa khona sinuka ngathi ngicabanga ukuthi impepho, ngicabanga ukuthi yini lenuka, ngithi impepho noma yini. Kuthe angithi siba naso emsamo la sikhulekela khona ukuthi nje masibanika labo gogo laba ababhemayo. Hayibo, ngelanga sathi shishazi. Ngathi ngisithatha leso sinemfu leso ngisibhema, ngisifaka ekhaleni indlondlo ezinhle. Angizange ngithimule, angizange ngenzeni kodwa kwathula kwathi tu. Sengisho ukuthi imithetho esizoyithola siyizwa ngabanye abantu besho imithetho yokuthi ukuthi awukwenzi mawuhamba nesithunywa. What if leyo nto ifunwa abantu bakho? What if abantu bakho bakukhombisile isinemfu ukuthi wena uzoxhumana nabo kahle ngokusibhema? Ngaleso sikhathi ngasibhema, ngaleso sikhathi saphela kwayekeka. Ngaphinde futhi ngelinye ilanga mangibhizi nento ethile kuwukuthi khona into ethile ushintsho olukhona, siyabuya futhi bese ngisibhema bese ngisiyeka. Bantwana bamakhosi, ngiyanicela omunye uzozwa insango inuka athi hayi azwe ukuthi fanele bambonise ephusheni ukuthi le nsango uzoyifaka kwimpepha yayo yamawele, athi yena hayi akayifaki. Kanti silalela bani? Mina yabo makufika lapho indlondlo ezinhle ngiyangimangala ukuthi kanti ubani umuntu esimlalela. Yes nginesithunywa, yes isithunywa sami siphakeme, yes ukhona ongeke azanikezwe isinemfu, ukhona ongeke anikwe insangu, ukhona ongeke anikezwe utshwala, ukhona ongeke anikezwe ezinye izinto. Kodwa sibahloniphe phela, sibahloniphe. Ngoba manje kunemithetho ethile eqhamukayo ukuthi wena mntwana ethonga, wena mntwana wamakhosi uzohamba mina uze kimi, mina ngundlondlo ngifike ngikushayela imithetho ngithi ukuthi asikwenzi, ukuthi asikwenzi, ukuthi asikwenzi. Bafika abantu bakho bathi lokhu bona bayakwenza, uzothi hayi undlondlo wathi akakwenzi. Hayibo, kanti ubani esimlalela? Ingakho izinto zethu zizoma. Ngiyazi ukuthi kukhona abantu abanganikwanga isinemfu, ngiyazi kunabantu abangasibhemi, ngiyazi kunabantu abangaphuzi, ngiyazi kunabantu abanjanjani. Zonke lezi zinto lezi zinabanikazi bazo, zonke lezi zinto zinabanikazi bazo. Uma ngabe kuwukuthi esakho isithunywa mzukwane wenza iladi elithile, sase sikubonisa ubhiya, sakubonisa ini, thatha lowo bhiya ubeke njengoba ubonile, njengoba kade ubona ephusheni noma isibonakalisweni noma kuphi lapho ubone khona ukuthi njengoba ngenza leli ladi kufanelekile ukuthi ngenze no 1 2 3. Enza mntana ethonga, enza, ngoba manje uzoshayelwa imithetho yakwabani? Eyakandlondlo yamanzi, eyakaba, ngoba nawe unegama lakho, nawe unamakhosi akho ahamba nawe. Imithetho yayo uyayilalela na? Ngoba zikhona izinto ezithile esiyabantwana bamakhosi esingazenzi. Kodwa dedela abantu bakho bakutshele, dedela abantu bakho kube yibona abalawula impilo yakho, dedela abantu bakho kube yibona abakulawulayo.
ngoba ngeke ngiyibuke lento ukuthi ngiyayibona lento ukuthi kuthiwa isinefu asibhenywa, kuthiwa ini ayenziwa, kuthiwa umntwana ohamba nesithunywa akaligqoki ibhlukwe, kuthiwa umntwana ohamba nesithunywa akahambi ngekhanda, kuthi sizosangana. Lalela abantu bakho bayakhona ukufika kuwe bakutshele. Abantu bakho bayakhona ukukubonisa ukuthi lokhu abakuthandi. Lalela abantu bakho. Omunye uzobhema, abhemiswe yidlozi lakhe elithile, ithonga ahamba nalo, abhemiswe ithonga ahamba nalo, elahamba libhema, kodwa mhla wahlanjululwa lowo muntu ayeke lezo zinto. Omunye uzophuza abe yinto nje ongayazi, kuthiwa hayibo usibanibani, uyisibanibani, ungakaqali izinto, ungakasebenzi. Uthothi kufika lesi sikhathi usuclean, usuyayazi into, usuxhumene, usuyi-align-ile nabantu bakho, nixhumene kahle, wazi kahle imithetho yabo, wazi yonke into. Uma usekwisikhathi se-initiation, wenza abathi kwenze ukuze i-initiation yakho ihambe kahle. Le mithetho esiyizwayo, le mithetho esiyibonayo, angifuni nokufakaza emithethweni, angifuni nokukhuluma, angifuni nokuze ngiyikhulume. Mina engikwaziyo amakhosi angitshela into eyodwa, awuphikisi muntu, noma umuntu athi ungamphikisi, kodwa wena yazi ukuthi thina esikusho kuwe kwenze. Yilokho nje. Nawe mntana wamakhosi, uma ngabe kuwukuthi amakhosi akho athi yenza nje, kwenze. Amakhosi akho mayethi, amakhosi akho mayekuvumela ukuthi wenze ini nani, yenza. Asikho isikhathi, akekho umuntu obekelwe ukuthi ashaye umthetho komunye umuntu. Lento ngiyayikhuluma namhlanje indlondlo ngoba kuningi abantu abafika kumina bekhuluma ngalento, beyisho ukuthi ngangiye kuphi. Kufana nalento leyo ukuthi uthengelwe, umuntu athi thenga iduke elimhlophe, athi omunye thenga ingubo kanje, thungisa into kanje. Ayibo, ubani kanti okutshelayo ukuthi thunga lokhu, kanti ubani okutshelayo? Eyani usuyithungile-ke, usuyigqokile, ubani umnikazi wayo? Ukhona yini kuwe? Uyayifuna yini kuwe ngalesikhathi wena uyigqokile? Uyajabula yini? Uyayazi thina size siboniswe ngisho indwangu yokuthi inhloboni njengayo le ngiyifakile, uzuboniswa ukuthi mayibe nje. So wena mawuzothatha umbala omhlophe noma umbala green noma umbala onjani owuthathayo okuthiwa uwenze, utshelwa umuntu ukuthi yenza lokhu, noma utshelwa umuntu ade uyohlola kuye, usukwenzileke. Bajabuleni ugqoke mhlawumbe linanesiphambano, mhlawumbe alinaso isiphambano, bona mhlawumbe abasifuni naleso siphambano, mhlawumbe bona bebefuna ufaka isiphambano. Uyabona izinto ziyaphambana. Yenza otshelwe abantu bakho. Ngeke uyisole, mina ngikaze ngalalela umuntu omunye ongitshelayo, ngoba bangitshela kusese eli ukuthi okubonayo nokuzwayo ungaphikisi, kodwa wena yazi okwaziyo ukuthi thina sithi. So umuntu mangabesho kunye ungaphikisi, wena yenza lokhu. Yikho lokho engimtshela kona-ke namhlanje. Mina ngenza babengitshela kona, ngakuyeka futhi ngalesikhathi sekufanele ngikuyeke, kwayiphelela. So ukuze indlela yakhe ihambe kahle, yenza okutshelwe abantu bakho.